siyacikoza ngobuciko, imbongi ziyacikoza, woza mAfrika uzolalela. Thamela nazi indaba zesithixo. Ya. Umuntu uyimfihlo. Lemfihlo yafihlwa kakhulu ngoba yaze yafihlelwa ngisho umnikazi wayo. Ngoba naye uma ngabe ezifuna akazitholi uze agcine ngako ukuphela. Uyaqhubeka uyazifuna uma ethi uyazibheka kuqhephuka izinkophe. Ya. Uma ethi uyazilalela kuhlephuka amadlebe. Uma ethi uyakuye kuqhephuka izinyawo. Aze agcine ngako ukuphela. Aze aqebuke wonke lamaqholo kulesi sihlahla. Siqhubeke sona sithi mina ngisemusha ngisazoqhubeka nokuthi ngime. Sithi ngizoma kanje izinyoni ziyoze ziyeke zonke ukundiza. Kepha nalezo zinyoni zikhala ngokuthi awubheke umqolo. Useze wagoba bheka. Sowufuze nalenkume ebeyilokhu kade izidla lapha ngazi ezinyaweni. Engani izidla kanje inethemba lokuthi ngase ikuthole ukuphola emveni kokulimala kulezi zintuthwane ebekade zinobuchopho obuchithekile. Ebezikwazi ukudla amathambo engqondo zize ziwaqede. Uze ufice umuntu esehamba ezidla yena. Aze alibale ukuthi umuntu akumele azidle yena kepha kumele aphume kuye ahambe ayodla omunye umuntu. Nangelinye ilanga omunye umuntu uma kade edla omunye umuntu umudla aze agcine ngako ukuphela. Size sithi bese sihlangana naye simbuza ungubani wena athi ilo engimdlile. Sibuze nalo omdlile ukuthi ungubani athi imina lo. Emaphambi kwesibuko esehluleka ukuzihlukanisa phakathi kwakhe nalo yasemdlile. Kwaze kwabuya kwathiwa ke ekugcineni sekuyavela ukuthi manje ngathi akekho umuntu ongakazi amudle omunye umuntu. Ngoba ukube asikaze sibadle abantu wengaba sikho la sikhona. Kepha mekuzomela siqale siqonde ukuthi lokudla okungumuntu akusiko lokudla nina enicabangayo. Lokudla okunjenga namabele, imfino le enipheka lapha kini nalo lonke uhlobo lenyama. Kepha lokudla lokhu ilokhu okungumphefumulo, okukudla ukuphila. Lokhu kuchaza ukuthi umuntu owaqala kuba ngumuntu, umuntu owaqala ukudla umuntu. Kepha mesifunda okwakudala umuntu ongadlanga muntu ilo muntu owanikwa ukuthi abe ngumuntu. Bonke bezemva kwakhe basebedle yena. Ingakho ufica nezinkalankala zihamba ngohlobo olulodwa kanti nezinyoni zohlobo olulodwa zindiza ngandawonye. Ubufakazi bako konke lokudlana, okufakazi bokuthi ke nathi njengoba siphila siphilela ukuthi sibadle abanye abantu ukuze nathi siphile. Lokhu kwase kuyaveza ukuthi okuyinkinga kulokudla okungumuntu ukuthi umuntu umudla ungasabhekanga nenhliziyo. Ngoba kuyenzeka inhliziyo iqukathe amabululu kanye nofezela. Uthi uma umudla umuntu nawe ugcina usale nokubi bakhe. Njengoba nonke nilokhu nifa ukuthi nasuke nadla umuntu owayesevele nokufa phakathi kwakhe. Namhlanje nginika ithemba lokuthi uma ningadla ongenani lomphefumulo walenkondlo nizokuthola ukuphila ngoba kuzona zonke inkondlo ezake zabhalwa ngesikhathi esiphambili. Iyona yokuqala le ebekade yakhelwe ukuthi abantu bayidle yonke baze bayiqede. Kepha ke uma izinkondlo zingasakuniphilisi zogcina ngakho ukunibulala. Inkondlo kuphela.